Kulindelwe lukhulu enkulumweni kamengameli ebhekiswe esizweni kusasa. Izakhamuzi zase Alexandra zizobe ziyiibheke ngabomvu lenkulumo njengoba sekuphele unyaka uMengameli uCyril Ramaphosa athembisa ukuthi uzokwakha izindlu eziyisigidi eminyakeni emihlanu. Leli lokishi elisenyakatho yeGoli linenkinga yokugcwala kakhulu kanye nokwakhiwa kwemijondolo eyindaweni eziyingozi. Yingakho udaba lwezindlu luseqhulwini kule ndawo. Ngesikhathi kusingethwe imibhikisho ye-total shutdown ngoMbasa, uMengameli wezwe wenza isethembiso. Iprogram ethi sizowakha izindlu. Lenkulumo iyona eyaholela ekutheni izakhamuzi zilindele lukhulu enkulumweni kaMengameli. Bengifisa ngathi angakhuluma angaqala ngathi njengoba sila eriskini ukuthi siyenziwa kanjani. Izakhamuzi zase Alex eseyikhulile okubalwa kuzo uEsther Mtshali oneminyaka engama-9 zifuna impendulo. Phela silinde ukuthi asitshene ukuthi kanti izindlu lezo zakhiwa nini kuphi. Mina ngangifuna ukwazi ukuthi nini kuphi. Abe total shutdown bafuna uMengameli afeze izethembiso zakhe. I'm expecting Cyril Ramaphosa to give us dates, to give us deadlines, because we really tired. We know he promised, he did a lot of things. What we want to know when they're coming, when they are starting. Ngisho nabancane banomlayezo kaMengameli. Cyril Ramaphosa doesn't want with his man. Uhambisa ugesi, load shedding, uhambisa amanzi uthi sigeze ngani sipuze ini. Kepha umbuzo omkhulu uthi ingabe uMengameli uzokwazi na ukujabulisa zonke lezakhamuzi.